Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma ngokuphahla. Ngifisa ukukhuluma ngokuphahla kakhulu la umuntu efisa khona ukubuza ethongweni lakhe mhlambe kukhona imibuzo anayo, kukhona izinto angacaciselekile kuzona. Yini ukuphahla? Ngizokuchaza ukuphahla ngomqondo osobala kakhulu ukuze wonke umuntu akwazi ukuqonda ukuthi makukhulunywa ngokuphahla kukhulunywa ngani. Uma kukhulunywa ngokuphahla kusuke kukhulunywa ngendlela ethile oyisebenzisayo ngenhloso yokuzixhumanisa nethongo lakho okanye nethongo lakini okanye nezithunywa ezikwembethe. Namhlanje ke ngifisa kakhulu ukuthi ngifundise ngokuphahla la uzobuza khona ethongweni lakho noma ezithunyeni zakho ngenhloso yokucaciseleka ezintweni ezithile. Ukuphahla ke bafowethu akufani nendlela ophahla ngayo, ayifani kodwa indlela ophahla ngayo iya ngento osukuyiphahlela ngaleso sikhathi. Uma ungafunda incwadi yami esihloko sithi indlela yesintu izokwazi na ukuthi ichazele kabanzi ngokuphahla. Namuhla ke ngifisa ukuthi sibuke la ufisa khona ukubuza ethongweni lakho ngenhloso ukuthi kunezinto ofisa ukuthi likucacisele kuzona. Ikhandlela elimhlophe nekhandlela eliyelo bese uthole namanzi. Ikona ozokusebenzisa uma uzophahla ngenhloso yokuzobuza. Naku-ke kufanele ukuthi ukwenze. Endaweni yakho le oyisebenzisayo ungabe uyathandaza mawuthandaza noma oyisebenzisayo mawuphahla. Uzomisa ikhandlela elimhlophe kwesokunxele, umisa ikhandlela eliyelo kwesokudla, bese phambi kwawo womabili lamakhandlela ubeka amanzi. Kuzoba kuwena ukuthi lamanzi uwabeka ngani, ungawabeka ngeglass, ungawabeka futhi ngesitsha, bese phakathi kulawo manzi ufake ishumi. Lento ke uzoyenza izinsuku ezintathu. Uzowakhanyisa lamakhandlela womabili. Uma ukholelwa ekuthandazeni, uzoqala ngokuthandaza kuqala. Umthandazo wakho uncike kakhulu ekutheni uyafisa ukuthi ithongo lakho likwazi ukukukhanyisela kulezi zinto ofisa ukukhanyiseleka kuzona. Uyobusa ukhuluma, uqede ubuze yonke imibuzo ofisa ukuyibuza ethongweni lakho. Uma usuqedile bese amakhandlela akho wayeka khanye mhlawumbe emva kwehola bese uyawacisha. Nangakusasa uphinde wenze okufanayo kuze kuphele izinsuku ezintathu. Ngosuku lwesithathu bese uyawayeka lamakhandlela khanye azazicimele wona. Ngakusasa ekseni ngosuku lwesithathu usuqedile ukuphahla, usuthatha ke manje nalamanzi lawa uyawaphuza okanye uphalaze ngawo bese uhlale ulinde impendulo. Ekulindeni kwakho ke ungenzi izinto eziningi, ungazibandakanye ngokocansi mhlawumbe isikhathi esingangensuku ezu21. Impendulo ngeke ize ingafiki. Lokho kuphahla lokho yila usuke khona uzobuza ethongweni lakho ngenhloso yokufisa ukuthola incazelo ezintweni ongaziqondi.